Bafowethu kune agenda ephushwa uAshley Souls. Kune video njengamanje nje besikhuluma nje egijimayo einkundleni zezokuxhumana mangaya ku Facebook uye kuphi ikhona leyo video iyaxhumana ine voice ka Ashley Souls lo wePA. uAshley Souls phela nikhumbula ukuthi ungomunye oyimember yeParliament okhona lapha kwi ad hoc niyenimuze njalo ujwayele njalo ukukhombisa ukuba umuntu njalo ohlala efuna ukuhunter down imibuzo yakhe lapha uzohunter down uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Uma ngabe kungakacaceli ke lokho ke asazi ukuthi kanti wena ulalelani, kodwa nje uAshley Souls ungomunye wabantu ongenze ngize ngithi kwivideo engiyenze last week kwi Friday ngithi mina lento ye ad hoc ungazi ukuthi ichemile kakhulu, asikho safe ngoba leli committee lidwa abantu kakhulukazi abama leader emaqembini ezepolitiki, yabo. Ngaze ngaprefer ukuthi engazuthi kahle kahle into engabe siyayilalela iMadlanga Commission okuyiyona eyaqokwa ngoba kuna ilidwa uLokhuzane uJudge Madlanga nabantu abaningi nje ukhona uyabona ukhona bo advocate aba right. I think lento yepolitiki ayigamile kangako, yabo. Zonke into zakhona zirelevant, ama question are relevant, kodwa la kwe ad hoc hamba buye kuvela ukuthi no khona ukushaya amanzi, khona ukuluka santongwana. Uma usulalela ke ivideo trend down njengamanje uAshley Souls uveza ukuthi urecordile, uveza ukuthi kunephoyisa elashawa uNhlanhla Mkhwanazi. uNhlanhla Mkhwanazi wayehamba nama Hawks idate kwaku I think kwakumhla ka4 ku December 2024. Kunama allegation whereby ke lithi leli phoyisa lashawa kuvezwa into eziningi kuvela negama la Khat Mahlala khona lapho. It's one of those allegation abantu ngempela who want to defeat the hands of justice eSouth Africa. Abantu aba interfereisha kakhulu sibonayo ukuthi bafuna ukuthatha nje izwe just like that and lead and control and do many things. So abantu abanjengo Ashley Souls, I don't think really siyabadinga ngoba engazi ukuthi abantu kahle abafuna uku-attack uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi. So ke thina singabahlali njengoba ngikhuluma njengomhlali, we will continue to say phambili General Mkhwanazi, we support you, we are General Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. We say Ashley Souls must bow, Ashley Souls must fall, immediate effect. We don't want to that committee le ad hoc ukubona abantu abachemile nezigila mkhuba, abantu abafuna ukubulala izingane zethu ngoba izingane zethu siphelile obafethu ama drugs ezikoleni. Izingane idayiselwa ama drugs ubusende from emamangena phansi ke emamangena phezulu, yabona. Zizowathenga ngisho afakwe koswidi, afakwe kumamafini, all over ubuchithisaka. Izinto ezinjayo bafowethu akufuneke zibe mnandi, kodwa siyababona ukuthi abantu abanjengo Ashley Souls noma uDaniel Adams loyo neqembu lama Khalad what uAshley Souls we member yeParliament, naye futhi uAdams uyimember yeParliament. Abantu abakanjalo bangene kanjani eParliament? Asibadingi abantu abanjalo balongebe lapha, kodwa we're going to have to deal with them very decisively, yabo. Singumphakathi, we really need to deal with them very decisively. Kodwa ngoba ukhona uGeneral Mkhwanazi osidilela nazo igebengu ikelemunqa, hayi General Mkhwanazi, we support you and we salute you, sir. And we salute you, sir. And we are General Mkhwanazi and General Mkhwanazi is us. We really serious about this.
we really is serious. We behind singabahlali base South Africa, we behind uNhlanhla Mkhwanazi, ugeneral wethu simthandayo. Ophumele bala wathi enough is enough. Sithi ke enough is enough where Ashley Souls. Wena nje you must bow. We don't need you. We don't need people like you who's gonna come and push wrong narratives. Emntweni okuyena ngampela oyithanda South Africa because uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uyayithanda South Africa. Yabo. Naloyo ke othi wayeshawa enzeni. Why futhi akhulunyelo wena Pauls? Why akhulunyelo wena Ashley? Akavela obala awasho lawo ma allegation siweze siwabone asinikeze ubufakazi bakhe ngalowo ma allegation akhe. Ashley Souls asazi mangabe kwashawa wena kungakhuluma ambizeni lo muntu weAdoc ayina kumadlanga azokhipha ubufakazi bama allegation akhe. Yabo. Sikhumbule siyabaza abantu asebevelile wavela obala uPaul O'Sullivan wavela obala uyabaleka manje uzotestify wena Adams waphumela obala ukuthi wena against wena weSouls usuphumela obala. We know there are enemies of General Mkhwanazi. So Paul O'Sullivan is the enemy of General Mkhwanazi. Adams is the enemies of General Mkhwanazi. Ashley Souls is the enemy of General Mkhwanazi. We know you very well and we will find you and we will deal with you very decisively. So usayicacileke manje ukuthi lo mfana ungakuphi njalo imibuzo yakhe behlala ibonakala ukuthi no njalo lembuzo yakho iya asri njalo imibuzo yakho siyabona ukuthi wena uzobheka uGeneral Mkhwanazi la wena umuntu omfunayo uhanda uGeneral Mkhwanazi. So ke the hunter of General Mkhwanazi is a hunter of isizwe sethu South Africa. So ke izinto ekanjena we have to deal with them njengesizwe. Umuntu ozonda uGeneral Mkhwanazi uzonda iSouth Africa, uzonda isizwe and sizodila futhi naye lo muntu lo South Africa. Sasiyazi ukuthi Ashley Souls you are the enemy of success in South Africa. As much as we enemy ka General Mkhwanazi, we enemy South Africa. We know very well with you. We know you very well. We will deal with you.